Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubikwa ukuthi weqe ezitokisini ugcwele amathafu umsolwa obekwe amacala okudlengula izingane zasebizimali ezahlukahlukene. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezidabeni zezwidemetics amalam ngusibonga konke wakandwanda mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Kubikwa ukuthi ugcwele izinkalo umsolwa weqe ezitokisini izolo ebusuku solo ngokudlengula abafundi basebizimali high school eNkandla. Lokhu kuqinisekiswe ukhulumela amaphoyisa kwaZulu-Natal uColonel Robert Ntsuni. Umsolwa ubeboshwe estation samaphoyisa Maran Hill eThekwini izolo ngomsombuluko emumva kokuba thungathwe osomatekisi baseNkandla ngaphansi kwebheki isizwe Taxi Association. Bamthola ejele emnyama ePinetown basebelekelelwa amaphoyisa kule ndawo kuba abanjwe. Okhulumela amaphoyisa uColonel Ntsunda ekhuluma nephephandaba ilanga uthe umsolwa uneminyaka engu-28 ubudala weqe izolo ebusuku. Uthi ukhale ngesifo seasthma wabe esequleka. Uthe ngesikhathi amaphoyisa ezama ukumsiza weqe waphula ukundlela wabaleka wangena endaweni emnyama wangabe esatholakala. Kubikwa ukuthi amaphoyisa agcwele izinkala phuma umkhankaso wokuthungatha yena lo msolo obhekene namacala okudlengula ahlukahlukene. Sekuhlanganiswe ithimba kuba limthungathe kuchaza uColonel Ntsewunda. Abantu ke basale bephoxeka kakhulu ngaso lesigameko njengoba indaba esematheni walomsolwa njengoba indaba esematheni bebesashayela osomatekisi bona abakhonile kumthungatha baze bamthola. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emali sangizofisa ukwazi ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha ku-comment section. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.